Stallion. Ah, eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Eyam le ndoda, eyam le ndoda, eyam le ndoda. Ungichaza mayisethi sondela, ngiqabule washukela wami. Ungichaza mayisethi sondela, ngiqabule, oh sweet my love. Mayisethi sondela, ngiqabule washukela wami. Ungichaza mayisethi sondela, ngiqabule, oh sweet my love. Whoa, yeah, awubheka ungithanda kanjani? Whoa, ah, awubheka ungithanda kanjani? Whoa, yeah, awubheka ungithanda kanjani? Whoa, yeah, awubheka ungithanda kanjani? Whoa, yeah, awubheka ungithanda kanjani? Whoa, yeah. Sanibonani. Lokhulumayo uZanele Bayeni. Sihlangene lana ngoSifiso Bayeni no Nonhla Hlengwa. UNhla ulethu umbondo ke. Sizosutha nje sibe mapakaza sibe ngaka. Siyafisa sengathi umcimbi walabantwana ungaphumelela njengoba siubonile nje uqale kahle. Siyafisa ukuze kufike ekugcineni uphumelele. Siyabonga. Ngiyabingelela uSifiso lona umkhwenyana lokhulumayo. Ithi ngithokozile namhlanje ukuthi ingoduso yami ilethele umndeni wami wakaBayeni bebe besuka kaHlengo ilethe umbondo emagcekeni akaBayeni. Lona usuku like langijulukisa, kodwa ngiyabona manje hhayi sekuyenzeka ngoba umuntu kade evukile elungisa. Ngiyafisa ukuthi-ke konke sekuqala kuhambe kahle kuphumelele ngomusa kaNkulunkulu. Asibonge wonke umuntu ozobe khona phakathi amagceke akaBayeni, engathi angahamba ethokozile enokuthokoza ngaphakathi. Sibonge, sifisela usuku oluhle. Uthi uzongithengela into enkulu, emkhulu uzogcwala abazukulu. Lento ngiyithanda kakhulu. Ngiyasinda bafethu. Baba mnumzane. Baba mnumzane. Bese ngiphindele ngiphethe. Sobaye Nonkumbuzo Soyana. Sikhuluma nokwamukela umndeni wakaHlengwa la kaBayeni. Sinenjabulo enkulu namhlanje lokho enisilethele kona. Siyabonga ukuthi umakoti wethu ufika nathi sizomphatha kahle la ekhaya. Cela ukwamukela ngezandla kahle ezihle namhlanje usuku lonke lihambe kahle. Siyabonga. Ngiphelele uma nginawe, ngiphelele uma nginawe, yeah. Ngifuna nje ukuba seduze nawe, ngifuna nje ukuba seduze nawe mina, ngifuna nje ukuba seduze nawe, ngifuna nje ukuba seduze nawe mina. Engikufunayo ukuthi ngibe nawe every day. Bamba isandla sami ntombazane ungasuki kimi, hey, ngoba ngiyaphuphuma ngigcwele usubonile nawe, yeah. Ngiyathembisa ngifuna ukuba nawe, singenza noma yini baby. Ngiphelele uma Yamasosha, impi yamasosha, impi yamashangane, impi yamashangane, ubani ubani obengaqala Calvin, phakamisuse, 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 phakamisinombolo, phakamisinombolo, ubani obengaqala Calvin, phakamisuse. Phakamisa usethe, phakamisa usethe, phakamisa inombolo. Ubani obengaqala jive? Phakamisa usethe, phakamisa usethe, phakamisa inombolo. Ubani obengaqala jive? Awusezokhala isigubhu, awusezokhala uJoseph, sezokhala uJoseph. Ubani obengaqala Oh, ngiyabonga gogo. Ngiyabonga, ngiyabonga. Umina majaqamba. Sithi makoti ngosiko lesiZulu siyakwamukela kabanye. Kusuka namhlanje, if kukhona imisebenzi enziwayo uhlatshiwe, suzoba nesithelo sakho ngosiko lesiZulu. Bese ngifaka kabayini wasenza lana sibayini. Kusuka manje, uma kunemisebenzi ekhaya, so adlele amelelane nathi, abe nesithelo sakhe sokuphuma siye kuyena. Sithi ngale mbuzi sesiyamfaka emandleni kabayini. Imbuzi esoniyeza emndeni wakaHlengwa, bayisebenze, basinikeze inyongo, sibuye size la esibayeni esemgcoba, simfake ngempela kabayini. Sibonge. Baba. Ukubamba. Tata mina. Bade ngentambo noma. Ngicela usukume mwami bakwami, ngiphethe kahle. Nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe. Nguwe wedwa mama. Ngicela usukume mwami bakwami, ngiphethe kahle. Nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe. Nguwe wedwa mama. Ngicela usukume mwami bakwami, ngiphethe kahle. Nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe. Nguwe wedwa mama. Ngicela usukume mwami bakwami, ngiphethe kahle. Nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe. Nguwe wedwa mama. Kube lenhlonipho ingekho, themba lami. Ngiyabonga wangibezelela ngingenamali. Ngiyathanda kube lenhlonipho ingekho, themba lami. Ngiyabonga wangibezelela ngingenamali. Ngiyathanda. Ngicela usukume mwami bakwami, ngiphethe kahle. Nguwe wedwa, akekho omunye onjengawe. Nguwe wedwa mama. Ngicela usukume mwami bakwami, ngiphethe kahle. Nguwe wedwa, akekho. Ithemba lami ngiyabonga wangibekezelela ngingenamali ngiyathanda kube le nhlonipho nayo ibingekho themba lami ngiyabonga wangibekezelela ngingenamali ngiyathanda. Sanibonani, ngisukuma nokubingelela umndeni wakwaBayeni, ngibingelele nomndeni wakithi kaHlengwa lapho esiqhamuka khona. Ngisukuma nokubonga, sibonga impatho esifike saphathwa ngayo lapha ekhaya lakwaBayeni. Sibonile konke okuhle sekwenzekile, uNonhlanhla usengenile esibayeni wathelwa inyongo. Siphakamisa ukubonga nokuthi nje sihloniphane kukho konke. Ngiyabona sekusekuyele emaphethelweni. UNonhlanhla ngempela senifuna ukumthatha nisiphuce yena singabakwaHlengwa. Ngiyabona nje impela sekuyele emaphethelweni. So ngiphakama nokunifisela konke okuhle. Sifiso sibari wami nawe Nhla dadewethu. Nginifisela konke okuhle enizifisela kona kule journey eseniqalile. Ngithi nje nibe kuNkulunkulu phambili kukho konke. Ngiyajabula mangabe ngibona kunje. And I'm sure noma mangifika ekhaya ngizofike ngibaxoxele ukuthi sihambe kahle kwaba kuhle emzini. Siyabona futhi ukuthi uzophatheka kahle, sibona njengoba nathi siphatheke kahle. Siphakamisa ukunibongela kakhulu kukho konke, engathi uNkulunkulu angahleze nani ngoba sibeka yena phambili kukho konke. Ikakhulukazi umama mangabe seqalile lesi sigaba uyayihlanganisa kakhulu noNkulunkulu. Yonke into yakhe uhleze guqa ngedolo ayibike kumdali, ngoba ziningi izinto esihlangabezana nazo mangabe sihamba endleleni sishadile. Nje Nhla ungibonile mina mangihamba indlela yami yomshado, ngicabanga ukuthi ngibe isithombe kuwena. Kuningi okufundile kumina njengosisi wakho. Wena ufike la usuqina ukhakhayi, uyazi ukuthi kuhamba kanje kanje, yiziphi izinto ohlangabezana nazo. So nje ngiyakuqinisa mina namhlanje njengoba uthuthelwe ngenyongo zakwaBayeni, usungo wakhona sebekubophile nje, usungo wakhona. Inhlonipho phambili, umhlonipho usibari ukwenza umuntu wasenza abantu singabakwaHlengwa nathi. So ngicela nje umhloniphe, uhloniphe wonke umndeni wasemzini wakho, uyithobe phambi komyeni wakho naphambi kwabo bonke abantu. Umama uyawuhlonipha umhlaba ukuze zonke izinto zakhe zihambe kahle. Ngiyacela nje ukuthi wehlise ukuthetha, ngiyazi nami ngiyathetha, hleze ngithethisa usibari wakho. Ngicela nje nawe wehlise ukuthetha, sizame sizokhulisana nje ey'ntweni ey'ningi ngoba sengiqalile ngiphambili kunawe, uyangilandela ngemuva and ngiyakubona ukuthi uyimisele. Konke kuzoba kuhle, ngiyakuthembisa. Akukho ukuphindisana ekhaya, siyaphambili manje. Uma ngabe usungenile kule ndlela le, suke sesiqonde phambili kuze kufike ekugcineni. Ngiyabonga kakhulu, umyalezo ngizowudlulisa nasekhaya ukuthi siphatheke kahle. Siyabonga kakhulu. You Inkosi iyazi esikudingayo, hawe na inkosi iyazi hawe Isitayela sethu siyashesa, umlilo wenazi uyashesa, abancane abadala bayakwazi, bayathanda izinkazi, isigqoko DJ Yams. Isitayela sethu siyashesa, umlilo wenazi uyashesa, abancane.